Izenzo isahluko se-19, soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi u-Apholo eseKorinte, uPawulu wafika e-Efesu, esedabulile amazwe angasenhla, wafumana abafundi abathile, wathi, Namamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo na? Bathi kuye, Qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona uMoya oNgcwele. Wathi, Pho, nabhabhadiselwa kukuphi na? Base bethi, Kukho ukubhabhadiswa kukaJohane. UPawulu wayesethi, UJohane wabhabhadisa umbhabhadiso wokuphenduka, ethi kubantu mabakholwe nguyena obezakuza emva kwakhe, kungukuthi uJesu. Bathi ukuzwa lokho babhabhadiswa egameni leNkosi uJesu. Kwathi uPawulu esebekile izandla phezu kwabo, uMoya oNgcwele wehlela phezu kwabo, base bekhuluma ngezilimi, baprofetha. Babengamadoda angathi 12 bebonke. Wayesengena esinagogeni wakhuluma ngesibindi izinyanga zaba ntathu, eshumayela ebafundisa ngombuso kaNkulunkulu. Kepha lapho abathile sebenza lukhuni bengalaleli, bekhuluma kabi ngaleyo Ndlela phambi kwabantu, wasuka kubo, waqembula abafundi, washumayela imihla ngemihla esikoleni sikaThiranu. Lokho kwenzeka iminyaka emibili, baze balizwa izwi leNkosi bonke abakhileyo e-Asiya, abaJuda namaGreki. UNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawulu, baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe, bazibeka phezu kwabagulayo, zase zisuka kubo izifo, nomoya ababi baphuma. Kepha nabathile abayizanusi kubaJuda, abayizinzulane, balokotha ukuphatha igama leNkosi uJesu phezu kwabakhwelwe ngomoya ababi, bathi, Ngiyanifungisa uJesu amshumayelayo uPawulu. USkeva othi umJuda, umpristi omkhulu, wayenamadodana ayisikhombisa ayekwenza lokho. Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, UJesu ngiyamazi noPawulu ngiyamqonda, kepha nina ningobani na? Lowo muntu onomoya omubi wabadumela, wahlula ababili, wabanqoba, baze baphunyuka kuleyo ndlu behambaze, belimele. Lokho kwezwakala kubo bonke abakhileyo e-Efesu, abaJuda namaGreki, ukwesaba kwabehlela bonke, ladunyiswa igama leNkosi uJesu. Nabaningi kwabakholwayo beza bezivuma, bazibika izenzo zabo. Kepha abaningi kubo ababenza imilingo babuthela ndawonye izincwadi zabo, bazishisa phambi kwabo bonke. Bahlanganisa amanani azo, bafumana ukuthi ayizinhlamvu zesiliva eziyizinkulungwane ezingama-50. Kanjalo izwi landa ngamandla eNkosi, lanqoba. Kwathi ukuba sezenzekile lezi zinto, uPawulu wazimisela emoyeni ukuya eJerusalema esedabulile iMakedoniya ne-Akhaya. Wathi, Emva kokufika kwami khona ngimelwe ukubona neRoma. Wayesethumela eMakedoniya ababili kwabamkhonzayo, oThimothewu no-Erastu, yena uqobo wasala isikhathi e-Asiya. Kepha ngaleso sikhathi kwavela isiphithiphithi esingasincane maqondana naleyo Ndlela. Ngokuba umuntu othile ogama lakhe linguDemetriyu, umkhandi wesiliva owenza amathempelana esiliva kaDiyana, wazuzisa abakhandi besiliva inzuzo engencane. Waqoqa bona kanye nezisebenzi ezinjalo, wathi, Madoda, ngiyazi ukuthi kulomsebenzi kuvela ingcebo yethu. Kepha seniyabona, niyezwa futhi ukuthi akukuphela e-Efesu kodwa cishe kulo lonke i-Asiya uPawulu lona udukisile abantu abaningi ngokubancenga, ethi akusibo onkulunkulu labo abenziwe ngezandla. Ngakho akusikho lokho kuphela ukuba umsebenzi wethu usengozini yokudelelwa, kodwa nethempeli lonkulunkulukazi omkhulu uDiyana liyakuthiwa aliyinto yalutho, nobukhulukazi bakhe sebuzakuphela, yena elimkhonzayo lonke i-Asiya nezwe lonke. Kwathi bekuzwa lokho, bagcwala ulaka, bamemeza bathi, Mkhulu uDiyana wabase-Efesu. Umuzi wonke wagcwala isiphithiphithi, batheleka nganhliziyonye esigcawini sokubukela, babamba oGayu no-Aristarku abaseMakedoniya ababehamba noPawulu. Kepha uPawulu esefuna ukungena phakathi kwabantu, abafundi abamvumelanga. Nabanye bababusi base-Asiya bengabahlobo bakhe, bathumela kuye, bamncenga ukuba angaze angene esigcawini sokubukela. Khona-ke abanye bamemeza okunye nabanye okunye, ngokuba ibandla layaluza nje, nabaningi babengazi ukuthi babuthanele indabani. Base bekhipha u-Aleksandru esixukwini, abaJuda bamqhubela phambili. Kepha u-Aleksandru waqhweba ngesandla, efuna ukuziphendulela kubantu. Kwathi ukuba bezwe ukuthi umJuda, bamemeza bonke ngazwi linye kwangathi amahora amabili, bathi, Mkhulu uDiyane wabase-Efesu. Kepha umbhali esebathulisile abantu wathi, Madoda ase-Efesu, kukhona yini phakathi kwabantu ongaziyo ukuthi umuzi wase-Efesu ungumlondi wethempeli likaDiyana omkhulu nowesithombe esawa ezulwini na? Ngakho lokhu lezozinto zingephikwe, kufanele nithule, ningenzi lutho ngamawala. Ngokuba nilethile lawamadoda angesibo abaphangi bamathempeli, nokuba abahlambalazanga unkulunkulu wethu. Ngakho uma uDemetriyu kanye nezingcweti zabakhandi besiliva benendaba nomuntu, zikhona izinsuku zokuthetha amacala, bakhona nababusi, mabamangalelane. Kepha uma nifuna utho ngaphezu kwalokho, kuyalungiswa ebandleni elimisiweyo. Ngokuba-ke sisengozini yokumangalelwa ngomsindo wanamuhla, lokhu kungekho sizathu esingazilandulela ngaso ngalesisiwiliwili. Eseshilo lokho walimukisa ibandla.